Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi ke uvuyoke useyivezile indaba uthi yes uyeza baby number 2. Into engihlekisayo ile yenziwa ama-viewers eshow Izingane Zesthembu. Hi. Mina azuthi ngihlekani ngoba phela mina ngihlezi kimi. Ngithola into ezongihlekisa vele. Uvuyo yena uhappy. Uvuyokazi lo uhamba utshela impumelelo lapha eceleni kwemoto. Wamkhombisa wathi ngicela ukuthi uzibonele wena. Ukhona into efanele ngitshele yona, wathi ngicela uzibonele, wasikhipha istick lesiya saka clear blue. Right esikhombisayo ukuthi ama-weeks mangaki yonke leyo nto leyo. Uyabuza umpumelelo uthi yini le? Uyasho ukuthi uvuyo ke sekuzoba khona enye ingane. Hawu, futhi ubesho emoyizela uvuyo happy. Phela uvuyo umpumelelo future husband wakhe. Ngisho ku-Instagram sebhalile ukuthi happy. Angazi ukuthi mase kubhala ukuthi happy kusho ukuthi sebeshadile yini mase kuseduzane kakhulu ukuthi beshade. So abantu bathi nje hayi ngeke uvuyo yini lento ayenzayo, angithi sezwe ukuthi uyafunda, angazi uma siyaqeda yini. Banye baphoxekile, cha guys nazi nababazali ke abaqotho lapha ke nina ama-viewers ngoba phela abazali ababa nale reaction yenu. Mina ayingeni umzali oqotho, mina ngiwu-anti nje oyihlekela, yikho abantu bexabana nami. Kodwa kwizinto ezisuke zi-serious ngiyeza-ke ngizoba serious. Kulena nje ngihlekiswa ukuthi nina nicasukile kodwa uvuyo uhappy. Nalaphayana-ke ngithi basinikezile i-update bathi hayi le pregnancy le kuvuyo ngathi ihamba kahle, uyayithola i-support kumpumelelo. Mina abantwana phela ekugcineni ngibafisela konke okuhle. Ukuthi nje makusavela ishow kuvela lezi zinto engithi sizohleba ngazo mase siyayihleba-ke. Kodwa nje konke okuhle ngiyabafisela njengabo bonke abantwana. Ngeke phela salopho sisola udunko sami sengaze kube nezinto ezi-wrong hayi. Kodwa yangihlekisa ukuthi mina ngingabazali abaqotho ngoba phela umzali lo ujwayele ukuthi mayitshela ukuthi untombazane usekhuleleke, umzali engajabuli-ke ebala izinto eziningi. Kodwa ikhona into engangayizwa ngogogo-ke wami ukuthi uma kune-pregnancy akufunakali ukukhuluma. Akunje nododa abayisho lento ukuthi i-stress asifuneki, iy'nkulumo ey'ningi. Sengathi-ke sesingancipha-ke ngasey'nkulumeni ngoba sesizwile ukuthi ziyisikhombisa iy'nyanga. Kodwa uvuyo naye hayi. Nishiye kanjalo nje ilenga. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.